Asiphinde sinamukele lapha kuvuka nathi kanti ke kuleli qophelo sithi ke masixhumane nemeya yasemhlathuze umnomzane uXolani Ngwezi njengoba ke lo masipala ke kwabikwa ukuthi ubhekene nenkinga yokuntuleka kwamanzi. Mfoka Ngwezi sikubingelele sikwamukele lapha kuvuka nathi. Ngabe ke isimo sinjani ke manje isaqhubeka inkinga yamanzi nokuthi ke ikuphi okwenziwa umkhandlu udolobha ukulungisa isimo. Sikwamukele la kuvuka nathi. Ngibonge mfowethu Unqobo ngibingelele futhi kubabukeli bevuka nathi ikakhulukazi ababukela besendaweni yasemhlathuze. Kuliqiniso ukuthi kunendawo zethu eziningi ezikhihlawezeke ngenxa yokwentuleka kwamanzi ngenxa yezathu ikakhulukazi ezifaka phakathi ukuthi ingqalazinda yethu isindala kakhulu futhi enye yayo yakhiwe ngensimbi, so uma kwamapipe lawo ensimbi ngaphansi njengoba ayifakwe ngo1970 amanye awo aseqhuma njalo isikhathi esiningi. Kodwa ke sihlela ukuthi ke ngonyaka wemali olandelayo sibuke isombululo zokuthi singawashintsha kanjani lawo mapipe lapho kodwa esisuke ngokwemali esisuke sinayo, ngoba imali esinayo njengomasipala ayanele ukuthi singadila nazo zonke inkinga ngesikhathi esisodwa. So sikwenza lokho cishe unyaka nonyaka ngokubukelela ke ukuthi kusuke sikwenza kufanele kusuffocate nezinye inhlelo zikamasipala ezisuke zikhona. Kodwa okunye kwakho okuyisizathu ukuthi imiphakathi isikhule kakhulu isibalo sabantu kodwa kube ingqalazinda yona engathuthukisiwe. Indawo ezazama plaza namhlanje futhi ukuthi kune settlement noma kunabantu asebehlala khona abayinamba enkulu futhi abasebenzisa, so kusho ingqalazinda yethu idinga ukuthuthukisa. Sinawo ke ama business plan esiwasubmithile eminyangweni wakwa water and sanitation kuzwelonke ukuthi basilekelele sicoshe inkece yokuthi sikwazi ukuthi nalezi indawo ingqalazinda engakafinyeleli kuzona sifinyelelise. Kodwa ngakubalula ukuthi akhona ama projects esiwaqalile ukuzama ukulungisa isimo lesi. Njengasesikhaweni kune project esiyenzayo khona esihlose ngayo ukuthi sandise umthamo wamanzi ukusuka ku36 million amalitha njalo ngosuku uya ku51 million liters njalo ngosuku. A project esibiza nge15 megaliter package plant siyayenza nje sesizoyiqeda le project. Ngabe siqedile eqinisweni kodwa kukhona izinto akhale ngazo umcwaningi mabhuku ngesikhathi enza ama audits kwase kufanele ukuthi ke sithathe inyathelo silungise lokho, ngoba kubalekile nokuthi ngesikhathi si-implementa lama projects silandele umthetho. Khona futhi project yamanzi esiyenzayo manje endaweni yakwaDube ngasesikhaleni project ka98 million, kodwa njengamanje kulonyaka wemali sispend 45 million khona ukuzama ukusondezela amanzi lawa ompompi emakhaya. Ikhona futhi enye ewa22 esiyenzayo engakapheli kodwa nje ishoda kancane nayo sizoyiqedela kulo nyaka wemali. I-project la esifakela khona imizi amanzi imizi engaphezulu kwa700 amanzi emakhaya naseward 18 kanjalo sesiyayiqeda iproject yakhona. Sesishoda nje steel tank lesi ithangi lamanzi elikhulu esolakha lawa afa kwaphezulu akhiwe ngensimbi. Kwamkhanazi futhi nakhona sifaka amanzi for imizi ewu250 amapipe amanzi. Kodwa zonke lezi zindawo engiyibalayo zizokwazi ukuthi icoshe kahle amanzi uma sekuphelele project engishoyo esibiza ngepackage plant kulezo indawo. Endaweni zaseNtambanana ikhona iproject futhi nakhona esibiza ngeNtambanana bulk and reticulation. Kulonyaka wemali besiyifakele khona u15 million. Ngonyaka wemali olandelayo ukuze sisondezele amanzi emakhaya siyifakela u33 million. So ngizama ukubeka isithombe ukuthi kuningi esikwenzayo ukuxazulula lezi inkinga, kodwa esikunxusayo nje kakhulukazi ngoba ama projects wa implementa kuphela mawunemali. Manje ke imali ngoba nizwile nani kwabe indaba ukuthi uhulumeni noma umengameli ubeke eceleni imali e156 billion for ukulungisa indaba engqalazinda amanzi izwe lonke. Kulo 156 billion uthe u154 billion uya kuma metros. Wonke ama metros lawa la eSouth Africa. Kusho ukuthi omasipala laba abancane ama secondary cities no masipala nama districts sekufanele bayoshare u2 billion.
Yeah. Ukungena nje emadevini mhlambe ngenxa yesikhathi Mashimane ngixolisa ukungena emadevini omunye kuzoyibuza ukuthi ngoba kwabanye umasipala kuye kube nenkinga uthola ukuthi kunabantu laba osomathuba bamathenda baye bephazamise ukusebenza kwengqalazinda ukuze bezokwazi ukuthola lamathenda lawa okuhambisa amanzi ngamaloli mhlambe nje ngemizuzwana nje embalo esinayo aninayo ini leyo nkinga leyo ayinawo umthelela kule nkinga yokuntuleka kwamanzi kumasipala uMhlathuze. Le nkinga yayikhona before 2021 ngoba uzokhumbula nje ukuthi kwathela udiesel lapha kwenye indawo esihlanza kuya amanzi eLecupha ephakela Oscarweni nendawo eziningi nesisolayo ukuthi inhloso kwakwenzela khona ukuthi kunikezelwe nethenda le yamaloli koMntakabani kodwa ke ngeshwa nje kusuka ku2021 kuzamanje amaloli asebenzayo emkhandleni wakamasipala asinakho lokho saluvala lelo hlelo lokuthi kuthenjelwe kakhulu ko service provider ngoba lelo hlelo luyabiza kakhulu ngabe nje asikwazi ukuimplementa lama projects wa implementayo ukube sithembele ekutheni ngoba amanzi engekho siwahambisa ngamaloli lawa aqashiweyo lumba eqolo umasipala ngekwazi ukafforda lokho kodwa kulezi ndawo esineyinkinga khona siyazama ukuthi ke sinikezele amanzi ngama water tanker kodwa lawa kamasipala sibe imali eningi siyifaka kwengqalasizinda. Mashimane sibonge kakhulu ngesikhathi sakho ngenxa yesikhathi sicela ukuthi siyibambe la ingxoxo yethu semba ukuthi sobuye sisithole isikhathi esithe xaxa lapho sokwazi ukuthi sixoxisane khona kabanzi ngalolu daba lo ke bekungumnumzane uXolani Ngwezi imeya kamasipala waseMhlathuze.